Nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyazi No TV Umqabe Channel sacela uchofe ibhathini elibhalwe subscribe ukuzoba ngokuqala ukuthola izindaba kule channel yakho oyithanda kakhulu uNyakatho No TV. Bafowethu nginilethele indaba eyishuba kakhulu engasoze nayinaka bafowethu. Ngithe ukusesha mayelana noKhuzani noMthandeni umfokaManqele. Sithe masibuka siqhathanisa lapha emavidiyweni akhona. Ucubungelo lethu luveza ukuthi uMthandeni noKhuzani bangabantu ngingathini abazwanayo. Ngeke iy'tatimende zabo abazisho online zifane ngokuthi sithe namhlanje, sithe nje kulo nyaka asivulele abantu abaculi bethi ukudla kancane, bethi ukudla kancane. Khulume nje izinto ey'kanjalo. Kahle kahle laba bobabili baphusha ibhizinisi, ukungcofana kwabo kuyibhizinisi. Laba bayakhuluma bobabili bendawonye bayafonelana, hhayi ukuthini bafowethu nizobona nani ubufakazi, nabo ubufakazi ukuthi ngampela lento engiyishoyo iyiqiniso. Nibuke nje indlela abakhuluma ngayo bobabili niqhathanise. Ngiyabonga, ngicela ningakhohlwa uku-subscribe-a, ni-like-e, ni-share-e. Ngiyabonga. Yey webaculi. Kumele ningibonge bafana lento yami yokuthi ngikhulula uvoicemail ngizibe yonke nje umuntu okotelayo kumina yabo. Ngivele nje ngiphuphise wonke umuntu okotelayo ngizibe nje ngizibe. Ngiqede nalento yoqhawe lami. Bafowethu ngikwenze lokhu ngoba nginithanda uyabo. Bengubona ukuthi umculo usuyafa uyabo. Sekuyaphela ngomculo uyabona. So bafowethu ngiyabona ukuthi abathandi bomculo banisupporta manje niphohloza amamiliyoni kumnandi kunjeyaya ngoba ngiyanicabangela ngiyinkosi yomaskandi engenaphunga engenasimele uyabona njengenkosi yomaskandi engenasimele ke ngithi bafowethu ayi iseyithebeni manje ayikhali culani madoda jatshule kube mnandi kube njeya makuthi niyaphikisana futhi namazwi ami uyabo noma lento engiyishoyo ngaphinde ngibuyele futhi ngoJuly ngitalaphi phinde futhi ngiqede ngani uyabo so ngikhombisa ukuthi ngiyanithanda bafowethu ayikhali Ngamemezela ukuthi emncintiswaneni noma ey'ntweni zokuvota ngisazoke ngithi ukuthatha ikhefu kancane hhayi ukuthi ngithatha ikhefu nomphelo cha kancane ngiyabuya ehe hhayi ukuthi ngithatha ikhefu cha Oh. angirithayile Ehhe. ngifuna ukuthi ebebengakacoshi bethi ukucosha cosha kusavuleka ispace ke ngithi bafowethu ayi iseyithebeni manje ayikhali culani madoda jatshule kube Iwindi leli evulwe la. Uyabo? Kuvule iwindi lapha bacosha cosha ngoba ngiyabuya mangabuya futhi ngizobe sengidla futhi ngidle silafa. So ke njengoba ngama ke nje ke nangampela ithe mayiqhamuka mother of all. Yazi iqinisekisa